ngempela mbona ngiyazi ngisacabanga ngawe. Yazi senizokuyeka nje ungena nesigqoko sakhe endlini kodwa ke awuthi ibhuku lami lelo. Sekuze lahliphizeka Dlamini stress. Dlamini kade ngibuka la. NgoLwesibili wayishodisa imali yami. Izolo yaphinde yashoda. Dlamini imali yami. Ngisho nje ukuthi okwalezi insuku yabheda emgwaqweni. Hayi akwazi phela Dlamini ukubheda sathenga amatekisi Dlamini sanika izokhiya awukwazi ukubuya uzothi kuyabheda Dlamini. Yazi yabheda ngempela ngazi ukuthi ngachaza kanjani kodwa yabheda. Mfana othi ugada iqhwaga ngalapho kunodaba esilungisa noDlamini. Yebo baba. Hayi Dlamini. Hayi Dlamini. Naso mfana naso. Hayi ranki niyalala emateksini. Anisebenzi. Nidla amapleto mama nikhohle ukusebenza Dlamini. Iphi imali Dlamini ayikho indlela ongayenza lapho ukuthi ingene imali yami la efonini lengekho. Bangena. Hayi Dlamini somele phela wenze iplan Dlamini ngoba iyona kumele ingenile Dlamini ngoba phela sawathenga ngemali eningi lapha ematekisi. Dlamini awukhande iplani ke ingene imali la ngila Dlamini account yami yashoda Dlamini awufakele Dlamini singaloke nje siya kude. Awu nane ikhona le mali. Hayi ungatatazeli Dlamini thatha isikhathi sakho ufake imali yakho. Mina abafana laba ngicabanga ukuthi iy'moto lezi zisayiphi. Ayikhali. Hayi nazo Dlamini lalela-ke Dlamini. Le moto-ke mocabanga ukuthi uzoyiyeka ngeke uzuyiyeke Dlamini njengoba ngayithenga iyintsha ngakunikeza ukhiye. Uma usuplani ukuyiyeka uzothatha lo ishayelayo-ke Dlamini ungibuyisele entsha ngithi nami ngakunika entsha. Shuthi Dlamini-ke awuhambe osebenza-ke intambama manje ziyahlaba erenki Dlamini. Mfana awuthathele imisebenzi. I'm an Uber driver, man.